Athi lo mntwana uyishanda pha, mina ngiyamgcwala hamba naye ngikudla va. Athi lo mntwana uyishanda pha, mina ngiyamgcwala hamba naye ngikudla va. Efetha umbheka shizosh karamani Kavari mnyashilo melo hosh karamani upakile man Istop 66 man Athi uPakistan nena Lo mntwana uyishanda pa Mina ngiyagcwala Nakuzolala la Ngiyamthatha noma uyamyeka lona ngiyamlutha hayi ngiyamlutha hayi ngiyamlutha hayi ngiyamlutha ngiyamlutha Bega shizosh karamani Kavari mnyashilo melo hosh karamani upakile man Istop 66 man Athi uPakistan nena Lo mntwana uyishanda pa Mina ngiyagcwala Nakuzolala la Sisonkhe man Ngathi uyala man Wozalana wena Wakabane wena Cela inamba man Suka lana man Ngathi uyala man Wozalana wena upakile man ulishanda pa upakile man ulishanda pa upakile man ulishanda pa Athi lo mntwana uyishanda pha, mina ngiyamgcwala hamba naye ngikudla va. Athi lo mntwana uyishanda pha, mina ngiyamgcwala hamba naye ngikudla va.